phela bakhona abanye obaba abagcina ngokuzalisa nje abafana nenyoka. Omunye uthola ukuthi awumazi nokuthi waphuma wabheka ngakuphi kusho kwakubo awazi nokwazi. Uzomenze njani ke umshana ngoba phela na akakwazange nje wazi wabona ngisho kubo. Ingane nje once wayizala ngisho kuthiwa uyoyibhalisa certificate hamba ibhalise ngesibongo sakubo. I-advice yami leyo ukuze ingane yakho izokhula ibe nempilo iqhubekele phambili inhlanhla zayo zingavaleki. Lo muntu asikwazi kumbiza ukuthi ungwala ekhaya impilo yakhe yonke. Kanjani uthi ubobhuti bakho usho ukuthi buka balala nawe balala nosisi wakho nosisi baba kanjani wena ungwakini wena until thina size sihlaba imbuzi sikufake la ekhaya esibongweni sithi lengane le ubaba wayo simboni siyayifaka manje la esibongweni. Namhla futhi uma wakho ethola isoka mangabe eseGhana noma lona leli elamzalisa wena siyakukhipha ke sesikhipha kahle ngoba vele sakufaka. Ukuba umshana Sibiya ku temporary ake ngibeke kanje ukuba ngowaka sesibongweni saseKhago Mawa ku temporary kuyinto eyayenzelwa nje ukuthi kusheshe wena ndoda okuwena ozalise intombazana usheshe wenze njani ulungise ukuze uthathe okungokwakho isele ngakho. Kuyinto temporary akusinto kufanele wena uyiqaje ngayo uphile ngayo isikhathi size sibe siduze uguge ulokhu wathi wena ungwako malume. Abanye bazi bakhipha inkomo bathi bayelobola. Nina bengezengeze, nina baka Mdlokombane vuka udla amadoda, nina belembele qamanya amalembe ngukhalipha, nina baka Noduma ehlezi kaMenzi, siyabingelana nina baka Bhejane phuma esiqewini kade bakuvalele, nina baka Mdlokombane, nina baka Misuzulu izulu elingene ngomnyama ukakhangela amankengane, siyabingelela kuphi nakuphi kuzo zonke nje ifundazwe Eastern Cape, Western Cape, siyabingelela eLimpopo, Mpumalanga, KZN, Gauteng, siyafinyelela lapha na ke Free State. Ngeke sikhohle ukubingelela abantu abaphesheya kwezilwandle ababuyayo bathi mfoka Sibiya siyawubona umsebenzi eniwenzayo ezi Hope Revolution TV. Sibonga kakhulu bafethu, siyanibingelela ke kakhulu kuzo zonke nje ingcenye eNingizimu Afrika nangaphesheya. Namhlanje ke sikuThemba podcast sigijima sigagasa nomelaphi wendabuko nokuyinsizwa ke enkulukazi eyenza umsebenzi emphakathini. Nawe umusahleli nathi uzobhema ukholwe, like subscriber wenze show ukuthi uyasubscribe, mwenze njalo ngaso sonke isikhathi uma sikhipha nje ivideo wena uqala oyitholayo. Kodwa ke njengenjwayelo I'm not alone, bani manje Spo okwesendi awu mnumzane usufikile kulukuthi kwasekona ke sengikhona endlini zombuso la kwa Hope Revolution TV. Ngicabanga ukuthi Spo kwesendiya mfowethu uthe umufika mhlambe ugadle ngamandla wabeka izinto abantu ezenza ukuthi bethi iyasiphilisa iHope Revolution TV ngeqiniso nje kuphela. Ngicabanga ukuthi uzizwa unjani mfethu ukuthola iresponse ethi Spo kwesendiya mfethu sibonga iqiniso lakho? Cha, ngizizwa ngijabulile kakhulu ngizizwa ngijabulile ngale TV. Nami abantu bayafona basho ukuthi cha asifonele khona ukuthi usisize kodwa sesifonela ukubonga nje ukuthi into eyikhulumayo izwakala iselula idiliza umthwalo. Omunye athi wavele wakhuluma into engathi uyangazi ukuthi ngiphila impiloni usho kimi phela wena dokotela. Sibonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi nawe nje ngokuthi udele zonke izinto ozenza siyazi ukuthi umatasatasa kakhulu, kodwa ke usihloniphe ufike la endlini izombuso. Ngicabanga ukuthi mfethu ngifisa ukuthi sibheke namhlanje izinto zomuntu ukuthi izonakala kuphi kusukela mfethu umuntu ezelwe eyingane
iza kanjani into ethi useyabangwa lo wakwaSibiya kodwa at the same time wakwaMthembu? Ingane uma izalwa from the scratch, izinto zayo zonakala kuphi uma seyibonakala zonakele? Ngiyabonga kakhulu umbuzo wakho. Ake siqale la. Ingane inobaba, Yeah. ingane inomama. All right. Ingane inogogo, ingane inomkhulu. All right. Ingane inokhokho, ingane inokhokhokazi. Okay. Siyama lapho. All right. Bese sibuyela embuzweni wakho. Yeah. Umuntu kuyenzeka kuzwakala ukuthi uyabangwa. All right. Kukabili ukubangwa komuntu. Kuyenzeka bangwe abantu nje abaphilayo. Umama lo, ubaba lo. Abazali abamzalayo. Abazali abamzalayo. All right. Bambange nje. Okay. Kuyenzeka futhi umuntu abangwe idalwa. Abantu abangasekho. Okay. Abasekhaya kunina noma basekhaya kubo la kuzalwa khona ubaba wakhe. Okay. So lento ke inde. Okay. Inde kungashonanga impela mangathiwa siyayiqala siyakhuluma uthi asikhulume vele manje. Ngifuna ukuthi siqale because ngicabanga ukuthi thina njengendlu ensundu Yeah. asifaniswa nondlebe ekhanyilanga abapheshe yabelungu into zabo zicacile but thina sinengqaba enkulu neyinselela ehamba ilimaze umntwana kuthola ukuthi unakho konke kodwa impilo yakhe ayiqhubeki ngalezi zinto zokuzaleka. Ilapha ke lento Sibiya ngiyabonga. Umntwana ufika azalwa ubaba. Umntwana ufike azalwa abazali ababili. All right. Okusho ukuthi unobaba unomama. Okay. Kodwa okuseqinisweni siyazi ukuthi ingane igcina iphelela ekhaya kuboka baba mangabe izinto zihanjiswe kahle ngendlela. Okay. Njengamanje sesisenkingeni ke yokuthi ama relationship noma ke ukuthandana noma uthando alusazinzanga ngalendlela yokuthi abantu bathandana namhlanje kusasa sebahlukene. Lokho okugcina kukhoza izinto eziningi kubantu esuke sebazalisene ngoba kugcina sekungasaqondakala ukuthi kahle kahle lo mntwana kumele awele ngakuphi noma ubelonga kuphi. Yeah. Ngoba omunye agcine athi uzolwa ngengane. Yeah. Abamba ingane ngenhloso yokuthi uphanisha ubaba wengane. Yeah. Okusho ukuthi umama lowo. Yeah. Ngoba phela vele sizokhumbula ukuthi isikhathi esiningi ingane since izalwa umuntu wesifazane. Isikhathi esiningi sichitha nomama. Yeah. Isikhathi esiningi isichithe nomama isesiswini. Isikhathi esiningi futhi noma isingaphandle isichitha nomama. Okay. Lokho kunikeza umama igunya elokuthi ukulwa kwakhe noma ngabe ufuna ukulwa ngayiphi indlela esebenzise ingane kumele akwenze lokho ngendlela yakhe esuka acabanga ngayo. Sesikubonile ke njengomelaphi wendabuko sengubonile kakhulu lokho. Kuyenzeka. Ngibuye lapha ke futhi. Kwesisikhathi uthola ukuthi umama uzolwa ngalokho. Kanti usecindezela ingane. Vele hayi ukuthi kwesinye isikhathi zonke ingane ihlezi icindezelekile kulesi sikhathi esiphila kuso namhlanje. Yeah. Zicindezelwa yinkinga ezithinta abazali abayizalayo lezi ingane. Yeah. Ngangokuthi
abaningi bakhona impilo yabo imile kunamhlanje. Kungakhona ukuthi udalelwe ukuthi impilo yakhe ime. Kodwa imiswa ukuthi uma wakhe nobaba wakhe abazange bahambe kahle endleleni. Yeah. Uyabona? Yes. So ngisho ukuthi ke lento igcina izizofika ke manje ekuthenini abantu bavalekelwe izinto. Yeah. Uyakhula umntwana kusukela esemncane ulokukhula phansi kwaleyo ncindezi. Yokuthi umama nobaba abatholani. Yeah. And lokho kwenza ukuthi naye agcine angazi ukuthi kumele aphile kanjani. Yeah. Yeah. All right. Ngifuna ukuyithola la. Ingane engalungiselwe izinto zayo. Ibonakala impumelelo yayo ilokhu ishona le nale ingalungi ngendlela efanele ngenxa ukuthi abalungisanga abazali bobabili. Mhlambe ngikubhekisa kubaba kuthethe ubaba akalungisanga. Leyo ngane ibiza siphi isibongo? Ingane sibiya ukubiza kwayo isibongo akulalanga ekuthenini ubaba wenzeni. Ake ngenzanga ini. Yeah. Originally ingane uma kusuke kungeyakho sibiya. Yeah. Ngeyakho ingane. Yeah. Uyibeka eceleni inkomo, uyibeka eceleni imbuzi, uyibeka eceleni ngoba phela sikhuluma manje ngezilwane. Yeah. Lezo kuthiwa izona ezikwazi ukushintsha ukuthi wena awusesiye wakuboka mama wakho usungu wakuboka baba wakho. Yes, yes. Sikhuluma ngani ngezilwane. Yeah. Thina singabantu. Asingene nje esintwini straight ebuntwini. Yeah. Ukuthi mina ngizalwa ubani. Nangu ya ubaba wakho. Bese kuba nokodwa othi kodwa ngoba akakwenzelanga lutho. Usengowakubona mama wakho. Leyo nto ivala izinto eziningi empilweni yakho. Ayiphinde leyo mfethu. Isizathu esidala ukuthi abantu bavalekelwe izinto zabo. Yeah. Yilento yokuthi ingane uthi ma ikhula ithi mina ngowaka Sibiya, mina ngowaka Gumede. Oh, uzalwa uGumede. Okay. Kodwa manje ngoba uGumede akakwenzelanga lutho, awuyena wakaGumede wena, wakuboka mama wakho. Ngi izinto zakho. Ngoba ingane mayizalo kunamakhehla nezalukazi eziyamukelayo. Okay. Bese zinikeza isabelo sokuthi izophila noma ngeke siphile. Uma iphila izohamba kanjani? Yeah. Ekuphileni kwayo. Yeah. Yeah. Wesipoku sendiya mfowethu ngicabanga ukuthi lento ekhuluma njengamanje izonyakaza isiningizimu Afrika because abelaphi abaningi bendabuko namakhosi ohlanga akhona nje la eningizimu Afrika ayikhulume kakhulu into ethi ingane uma ngabe ingalotsholiwe eyasekhaya kubo kamama. Wena namhlanje umile uyazethemba ngale nkulumo ethi cha ingane yakho baba. Namanje futhi ngiyaphinda lokho. Uyayiphinda le nkulumo. Ngiyakusho ingane ingeyakubo kababa. Ngoba umuntu wabulala iqanda ubaba. Yingakho nje ngima ngesibindi ukuthi ingane kababa. Ukubeka eceleni kwenkomo nembuzi. Yeah. Ngoba phela kusho ukuthi mina ngibangiswa because of inkomo nembuzi. Manganayo lenkomo nembuzi kusho ukuthi anginangane. So mangabe izinto zaleyo nganeke ibiza isibongo sasekhaya kumama kodwa izinto zayo zimile ayiqhubeki. Uma behamba nina njengabelaphi bendabuko khona inkulumo ethi uyihlo akenzanga lutho. So iza kanjani
leyo nkulumo. Angithi mina la into eyenzakalayo mina njengamanje ngoba sekunengane Yeah. sengishuthi sengibhekene nenkinga ezimbili manje. Ubani ubhekana Mina nenkinga njengobaba. Okay, njengobaba yes. Ngibhekene nenkinga ezimbili manje Okay. ngoba sekunengane. Okay. Okokuqala bengibhekene nenkinga kabani kamama. Okay. Why ingane? Ingakabi khona ingane. Okay. Ukuthi fanele mina ngenze njani? Ngimlobole uma wayo. Okay. Uma ngingakamloboli uma wayo kwase kuvela ingane. Njengamanje ingane ingene inkingeni mhlawumbe iyagula. Kuvela ukuthi ingoba ubaba wakhe akakulobolanga wena, akakuhlawulanga wena. Yeah. Ingakabi khona ingane kwakuthiwa ngoba ngamloboli lo owesifazana. Vele angeke kuze kulunge lutho. Angikwazi ngisho ukumthola ukuthi aye ekhaya. So ngisho ukuthi ke izinto zengane zivalelekile nesizathu sokuthi kuthiwa awenzanga lutho ekhaya kubo kamntwana, ekhaya kubo kama wengane. Angithi uyabona. Yeah. Ingane angiboni mina la engena khona kuzo zonke lezi zinto. Yeah. Ngoba uyabona phela Sibiya uma kuthiwa ingane uzoyizala unina wayo sumlobolile akukhulunywa kanje. Akushiwo ukuthi lengane yakuyona yakini eyakusekhaya komama. Uyabona? Size la kulento yenhlawulo. Lento yenhlawulo Sibiya mina kimi ayisho lutho. Mnumzane uthi inhlawulo kuwena ayisho lutho. Ayisho lutho inhlawulo ingane yami. Ukuthi ngihlawulila ngihlawulanga yami ingane. So ima usazoqhubeka uyisho lento ngokwakwamenyuka you as uspoke esindiya noma ngokwe reality ukuqhathanisa nabantu abadala one understanding yabo. Ngokuqhathanisa nezinto zabantu abadala engine understanding yazo. Okay. Inhlawulo ayisho lutho. Okay. Imbangela into edala ukuthi ngisho lokho ukuthi abantu abaningi bastakile namhlanje. Abanye bakhulele emakhakonina. Yeah. Ngendaba yenhlawulo nje phela. Omunye namanje nje udala sozuqhakazile ekhanda uthi yena ubhilonga ekhaya komama ngoba kasangahlawula. Uyabona ke? Yes. Kodwa umile impilo yakhe imile. Yeah. Lo muntu lowo mina ngimthatha njengomuntu ovala amehlo, ohamba avala amehlo. Ongaboni phambili. Yeah. Ngoba uyeke ukubiza isibongo sakini, wabiza isibongo sasekhaya komama ngoba uthi awuhlawulwanga. Kodwa ngaleso sikhathi akukho ngisho esodwa isiphandla owakwasifaka wena usifaka ekhaya komalume. Ngoba wena usukuthuka omalume vele mhlawumbe uthola ukuthi into zakho zimile kangaka nje zimiswa ukuthi wena ukhipha inhlamba uthuka omalume. Yeah. Ukuthi wena ungwalapha ya. Ekubeni bazi kahle nabo omalume ukuthi awusiwa khona lapha umshana. Yabo. So let's say ngifikelwa ukufa ngisekwamalume uma nginqwabeka kwamalume kwagogo ngiba idlozi elinjani. Ngicabanga ukuthi usuka manje asesihamba kanjalo ke ba. Lalela Sibiya. Yeah. Awubi idlozi. Hayibo. Uba nje umdliwa. Uba inkinga nje komalume udunga idlozi la komalume. Umuntu bakithi akayongcwatshwa kubo. Hayi ndoda. Umuntu mayifile akayongcwatshwa kubo la azalwa khona. Hayi ndoda ayiphinde. Ngithi mina Sibiya. Umkhulu wami nogogo nomalume bathi lengane siyikhulisile. Umishona ishonela la ekhaya siyayingcwaba. Uthi uma ngifa ngiba umdliwa. Uba umdliwa uyalidunga leli dlozi. Ukuba umshana Sibiya. Yeah. Ku temporary. Ake ngibeke kanje. Yeah. Ukuba ngowaka sesibongweni sasekhaya komawa. Yeah. Ku temporary. Temporary, yeah. Kuyinto eyayenzelwa nje ukuthi kusheshe wena ndoda okuwena ozalise intombazana. Usheshe wenze njani?
ulungise ukuze uthathe okungokwakho uyisele ngakubo. Kuyinto etemporal, akusiyinto okufanele wena uyigqaje ngayo uphile ngayo isikhathi size sibe side uzuguge ulokhu wathi wena ungwako malume. Abanye baze bakhipha inkomo bathi bayayilobola. Uyayibona leyo nto leyo, which means i-mistake le. yabo, i-mistake enkulu kakhulu. Uvele wena ungwalapha kini, uyabo, kuphela ukuthi ubaba wakhe akaze abe nawo amandla ukuthi ahambe ayokwenza mhlawumbe ayobapha udrinki abantu basekhaya kubo kama wakho. Yazi ndoda, leli qiniso olukhuluma namhlanje angazi, because abantu abaningi bamelene nalento oyikhulumayo. Kodwa ngibheka ukuthi lo muntu uma seshonile mhlambe empilweni yakhe yokuba yidlozi kusuke kumi kanjani na umshana itself eshonele wangcwatshwa kubo kamama. Angiqale la sibi, uma ingane ikhona ekhaya, Yeah. uma ubaba wayo engabonakali, Yeah. omalume balapho ke ekhaya ubiza ukuthi babamba imbuzi, Okay. babuye nomshana bahlale naye phansi, Okay. bathi emadlozini nanga umshana ubaba wakhe asimboni sesisithi isikhathi, sithi ke ngalesi silwanyana sicela ukumfaka esibongweni sala ekhaya, Okay. ngoba lengane izalwa intombazana la ekhaya. Yeah. Uma bangakazi bakwenze lokho usenkingeni, njengoba ulokhu uyibiza ngesibongo sasekhaya koma wakho, kodwa awukazi uzufakwe ngisho isiphandla sasekhaya koma wakho, awungenile edlozini lasekhaya koma wakho lelo othi wena ungwakhona kulo, kodwa wena uyibiza ngalo. Mhlawumbe wakho eyoshada bangabe akazange ale le ndoda ukuyona yona eyamzalisa, kukhona isikhathi la kuthiwe khona kukhishwa ingane ngoba wayizalela vele ngaphandle komshado. Umbuzo uthi ke kukhishwa ziphi ingane zingazange ifakwe? Uzanenye ke manje. Phela awukwazi ukuthi ungathi uyakhishwa ungazange ufakwe. Uvela uyenwa lapha. Kwakubiza ukuthi wena ufakwe kuqala bese uyakhishwa ke uma wakhe seyoshada. So awukwazi ukuthi wena uthi ungwalapha kwaSibiya Yeah. ekhaya koma wakho. Awukazi ufake ngisho isiphandla sasekhaya koma wakho ukuthi phela ufakwe lapha. All right, mhlambe ikhona ke into engingafuni ukuthi ngibalekele, into ethi ngegama lika Jesu mfowethu. Leyo nto yokufakwa esibongweni uJesu uyakwenza noNkulunkulu automatically. Ungathini kuleyo nkulumo enjalo, because siphila eSouth Africa nasemhlabeni lapho abantu bakholelwa esintwini, bakholelwa nasegameni lika Jesu. Kwagcina ngoMaria lokho ukuthi kuthiwa ukhulelwe angazange alale nendoda. Ayikho into ekuthiwa automatically makuza esintwini. Hayi, yabona namhlanje zanenye kwagcina ngoMaria ukuthi kuthiwe ukhulelwe angazange azalale nendoda. Ayikho into ekuthiwa iyazenzakalela nje automatically, fanele sizenze izinto. Cha phela hayi ukuthi yazenzakalela, mina ngibiza igama lomfeli wethu inkosi uJesu Kristu, ngithi Thixo ngicela ulungilungisele abantu abami bephile ngalendlela okumele bephile ngayo, without nje indaba yama families ukuthi usukubalekela ukuthi awunalutho, hayi ukuthi usuke ukhuluma noNkulunkulu ngoba nakho vele kufanele ukhulume noNkulunkulu ngalokho. uNkulunkulu wakudala waqeda mangabe wakudala ngempela, kodwa mina ngazi ukuthi ukuze kudaleke umuntu kudibana umuntu wesifazane nowesilisa kudaleke umuntu. Lapho ke thina suke singekho mhlawumbe ekuthenini engqondweni ukuthi wena udalwe uNkulunkulu. So wena inkulumo yakho ithi uNkulunkulu angeke eze esilungise isimo sesibongo ukuze impilo yengane ihambe kahle. Angeke futhi aza kulungise lokho. Kudinga isintu, kudinga wena mnikazi wakho, kudinga abakini bozalo noma bomndeni. Ukulungise lokho uhlale phansi nakho ukulungise, ngoba ngale kwalokho akubalekeleki. Amatiya mangaki nje wenza ekhaya koma wakho. Ugejwa imoto zicisha ukushayisa,
uthandana nalomuntu uyahlukana naye, uthola umsebenzi uyaxoshwa kusasa, uthola 50,000 kuphele 3 days usuno 10 rand. Awazi kwenzakalani, impilo yakhe ibhekele nale. Yeah. Inhlanhla awunayo, hayi ukuthi ngoba unganayo. Ivalekile, ivalwa ukuthi wena uzibiza ngesibongo okungesona, ukwiposition okungeyona. But-ke mnumzane Spoki Sindiya, ngifuna ukuthi ingane ezikhathini eziningi ayinalo icala. Indaba iqala mhlambe kumzali, ngoba umzali uyena ofunza ukuthi wena owakwamenyuka noma ungowakwasibiya. So ithini i-advice yakho oyibhekise komama especially abalela ukuthi izingane zithole izibongo zabo ngenxa ukuthi mhlambe kunalento esikhuluma ngayo njengamanje? Ithi i-advice yami, ingane nje once wayizala, Yeah. ngisho kuthiwa uyoyibhalisa isitifiketi, hamba uyibhalise ngesibongo sakubo. Yeah. I-advice yami leyo, ukuze ingane yakho izokhula ibe nempilo, iqhubekele phambili, inhlanhla zayo zingavaleki. Uyabona-ke? Yes. Ngoba lento yokushushumbisa izingane ngesibongo sasekhaya komama, ngoba ukushushumbisa lokho. Yeah. Ngibiza kanjalo ngoba vele lo muntu usuke umbiza ngesibongo sasekhaya komama, nawe wazi kahle ukuthi wenza temporary ngoba ugade ukuzuza. Uma kuthiwa uzuzi lapha yakule ndoda, mhlamba ayikhiphi inkomo, mhlamba ayikhiphi lenyama ekuthiwa umbhubuzo, lokuthiwa yamanyala. Ngoba phela wena ungamanyala wena mshana. Angithi uyabona. So njengoba ungamanyala nje vele kwaZulu kuthiwa nje kuthiwa inkomo yamanyala. Yeah. Idlelwa lapha ngaphandle, ubufakazi balokho ibulawela lapha ngaphandle. Hayi manje sebayifaka emafrijini, kodwa yona ibulawela lapha ngaphandle, idliwe lapha ngaphandle. Inkomo kaSemdeni kuthiwa kuzogeza umuzi ngoba kwaqhamuka wena. Yeah. Uphinda ke wena uzibiza ngesibongo sala okuthiwa ungamanyala khona. Yazi Spoki sendizoxabana nabelaphi bendabuko mfowethu, uzoxabana noZulu ephelele. Yazi isibindi sakho mina ngiyasaba ndoda, ngoba ufuna ukukhuluma into abantu abangayikhulumi. Angithi bahleli phezulu kwezinto ezigcina zicindezela abantu. Yeah. Mhlawumbe kuneyikhukhula kangaka nje, isizathu ingoba abantu abaningi benza izinto okungezona. Benza izinto okungezona. Uma nje ungazange wafaka isiphandla, noma umalume wakubiza wathi mshana woza la kagogo endlini kagogo, ufaka isiphandla. Yeah. Suka lapho, awuyena walapho. Okungenani hamba wena uyothenga imbuzi uyishushubise kumalume, uthi malume ngiphahle lapha ekhakini ukuze ngibe nezinhlanhla, ngoba ngale kwalokho ngeke. Alright. Akufake esibongweni, hayi ukuphahla nje ukuthi uthi hey umshana uvalekelwe izinto zakhe, manje uthi asizombika lapha ukuthi kunjani. Cha, thatha umshana utshela abantu abadala ukuthi umshana lo uzalwa usisi la ekhaya. Ubaba wakhe asimazi akaze vele la. Yeah. Ekhaya. Yeah. Sithi ke lengane le siyifaka esibongweni. Yeah. Sala ekhaya. Yeah. Nganayo imbuzi. Alright. Usungu wakhona ke lapho kuzobona ke inhlanhla ke zizovuleka, ngaphandle kokuthi uthwale kanzima. Usungeza ke koSpoki Sindiya ke bakususa umnyama lo wokuthi usuvele wena wenza izinto wayibiza ngesibongo sala okuthiwa ungamanyala khona. Alright. So kodwa ke let's say mhlambe yonke into ihamba kahle, kodwa iwalotsholwa kwalotsholwa konje kwenziwa yonke into i-right, kodwa wena njengengane ubalekela omalume bakho, ubungozi ngabe bukhona lapho? Awubafuni nje sidala, ulotsholiwe, yonke into i-right, yonke into iphelele. Yeah. Kodwa manje awutholani nabo malume. Futhi nje angibafuni, ngisho ngenza anything angiba involve. Bukhona ubungozi lapho uma ngabe izinto zahamba kahle ngalendlela abachaza ngayo abantu. Angithi phela khumbula ukuthi ngalesikhathi wena vele uzolotsholwa. Yeah. Uyaphahlwa. Ukuphahla ke ukubikela abantu abadala. Yeah. Emsamo. Yeah. So ukubabalekela omalume angikuboni ukuthi
kuyigama noma kuyiqhinga elingakusiza phambili. Okay. Vele ungashayisa mangabe into yakho ihamba kahle. Yonke into asikusizathu sokubabalekela vele lapho uzoshayisa kudinga ukuthi ubuyele emuva futhi uyophaphatha kubo malume ngoba bayinto enkulu omalume hayi ukuthi ngoba ngithi mina awusiyo kamalume sengithi omalume abasilutho omalume bayinto enkulu kuphela kufanele umalume umsebenzi wakho ukuthi wena akufake esibongweni uma engakufakanga usiyiwa lapho ke nalo-ke iphuzu lami engilishoyo ekuyilona futhi esengilicwaninge kakhulu nabantu abadala abalokhu bengikhuthaza ukuthi vele isuke konakele ngempela la lo muntu asikwazi kumbiza ukuthi ungwala ekhaya impilo yakhe yonke kanjani uthuko obhuti bakho kusho ukuthi buka balala nawe balala nosisi wakho nosisi baba kanjani wena ungwakini wena until thina size sihlaba imbuzi sikufake la ekhaya esibongweni sithi lengane le ubaba wayo simboni siyayifaka manje la esibongweni namhla futhi uma wakho ethola isoka mangabe esegana noma lona leli elamzalisa wena siyakukhipha ke sesikhipha kahle ngoba vele sakufaka asikwazi ukuthi siyakukhipha singakufakanga uyabona zima lapho nje izinto zabantu and ukulungisa lokho kuyiprocess ende kakhulu kudinga ukuthi uconsulte ke manje uzokwazi ukuqondanisa kahle ukuze ke yonke into yakhe izohamba kahle sekudinga ukuthi uxhumane nathi njengosipoko esendiya abantu abakhuluma kakhulu ngezinto noma abantu abahleli kakhulu ezintweni ezithinta amadlozi ukuze sizokwazi ukuthi sikutshele ukuthi phahlana ubani ningaphahla ubani ngoba nalokho kuyacounta so ndoda ngibuyisela emuva kancane let's say mhlambe umshana ushonele ekhaya kubo kwamalume usewumdli wakhe ngendlela oyibeke ngayo into enjalo ilungiswa kanjani ukuze eguqulwe ebe idlozi elihle uyalungiswa lokho impilo yakhe kufanele ithathwe uma ngabe ingazange indlela yokuthi ibe khona indlela yokuthi aye kuphi ekhaya kubo ngoba phela bakhona abanye obaba abagcina ngokuzalisa nje abafana nenyoka omunye uthola ukuthi awumazi nokuthi waphuma wabheka ngakuphi ngisho kwakubo awazi nokwazi uzomenze njani ke umshana ngoba phela nako akakwazange nje wazi wabona ngisho kubo into okufanele uyenze wena malume hlaba imbuzi umfaka isiphandla efile njalo njani manje umfaka isiphandla bese usigumula angithi mangabe umphandla eshonile bese emva kwalokho ke uyaphinda uyamkhipha ungamngwabi nesiphandla inkinga ilungiswa engcwatshwa ngaleso sikhathi ukuze engabi umdliwa la axoshe amadlozi la ekhaya wahlakaze wenze ngoba nathi la kwamalume sineyinkinga zakhona mase kuqhamuka umuntu wakwenye indawo sizothini thina so ngamanye amazwi kubalulekile lento iyebonge siqikelele kakhulu because kulezi insuku kushuthi namhlanje ngendlela esekwenzeka ngakhona uthola ukuthi umuntu akusenzeki lutho ngempela kubophile ngenxa yesibongo nje kuphela kuyenzeka isibongo yikho lokhu kushada yikho lokhu ukwenza izinto ngokukhulu kunganaki ugcina futhi hayi mina lo wesifazane ugcina sethi mina angisafune ukushada mina sengifuna ukuyihlalela ngikhandela umuzi wami yizo zonke izinto edala umnyama lezo ngoba thina sazi ukuthi umuntu wesifazane kufanele agcinele emzini ashade
So uma ngabe uyintombazane eyibhosi, intombazane enalesa sibindi sokuthi mina vele amadoda angiwancengi mina, amadoda angiwancengi mina, nginemali zami. I-situation ekanjalo mhlampe ilimaza kangakanani ekuqhubekeni nempilo because lo muntu uzozala iy'ngane ey'lethela ekhaya vele. Ya kuyenzeka ke yena ingam-affect leyo nto as umuntu osuke engenile kuleyo nto kuleyo mpilo leyo asuke aseyikhethile. Yeah. Kodwa abantwana bakhe ngeke badabule. Eish. Uma bedabulile abantwana bakhe ngeke abazukulu bakhe bedabule. Yo. Ngaleso sikhathi uyobe engasekho yena sekudinga ukuthi bagcine sebekhokhoba beza la koSipoko seNdiya sesibakhokhobisa sesiya ethuneni sesiyocela sesiyophaphatha okuyinto ke egcina isi-wrong. Akukho right. Yeah. Yiyo leyo nto eyenza ukuthi abantu bavaleleke. Yeah. Izwe limoshakele njengamanje. Kodwa ke sizoyilungisa iCountry Ah, ngoba sikhona siyagaya. niyagaya strong. Siyagaya umuthi wenhlanhla, siyagaya umuthi wokubuyisa isidalwa, siyagaya umuthi wokusigeza, yonke lento ukuze umuntu abuye abe sesimeni. Yeah. Njengoba nje mawusuku umshana ngempela ngiyaqinisekisa ukuthi imicelo umalume mayisekhona ukuthi akakufake esibongweni. Yeah. Ungagcini lokhu wenza amatiya khona la kamalume. Amatiya angahambeli indawo. Yeah. Wenza amatiya kodwa umsebenzi dololo awutholakali. Wenza amatiya kodwa umsebenzi umfazi dololo akatholakali. Wenza amatiya kodwa indoda ayitholakali. Yeah. Uyabona? Yes. Isizathu yini uphambene lapha ya? Yeah. Ukwiposition errong. Yeah. Guquka biza isibongo sakini ngqo. So if abantu abadala bekuvalile, uvalelekile awukwazi ukukwenza lokho. You don't have powers ne. Into imisa kanjani le ndoda? Uyakwazi ukukhandela idlozi lakho. Angithi uyazi ukuthi wako bani. Yeah. Umuntu engimxolelayo la ongazange azasazi ngisho isibongo sakhe ukuthi ungwakabani. Yeah. Ngoba kukhona labo bantu abathi mina ngisazi isibongo sami. Simiyeke lo othi angimazi ubaba ngokumbona. Sesikhuluma nje ngesibongo. Yeah. La sifaka abantu si-involve abantu abathi uma wami wareshwa emsebenzini. Yeah. Okanye wareshwa ewalker. Yes. Akamazi umuntu wamrape. Yeah. Kuyenzeka ke lokho. Yeah. Thola ukuthi isibongo sakhe awusazi. Ngesigameko esithile sehlela mhlawumbe umama wakho. Nangoku umuntu esingakhuluma ngaye kodwa naye njengomuntu owumshana kumust ukuthi afakwe esibongweni. Batshelwa abadala ukuthi asimazi lo muntu. Yeah. Ubaba walengane siyazi masi. Yeah. Iphuzu lami nje limi lapho. Okay. Ngale kwalokho kufanele uxhumane nathi. Obvious. Sikwazi ukuthi sikweluleke uma kukhona la kudinga ukuthi khona sikwelaphe khona ngoba kukhona sebegula njengamanje. Abanye bagula phezukwaso lesi simo. Yeah. Babhizi bayalungisa kodwa balungisela endaweni errong. Yes. Yes. Kodwa uma uxhumana nathi siyakwazi ukukusiza. So mnumzane ngifuna siphethe lenkulumo njengamanje. Yeah. Osisi bethu khonto abayenzayo mfethu lena ethi mesekezala ingane thola ukuthi uyabona ukuthi umfoko asibiya kanalutho bese yisa lapha kwamenyuka. Uyilimaza kanjani impilo yengane ukuthwesa omunye umbhemu ibhantshi ngomphefumulo womuntu? Sibiya lapho awulimazanga impilo yengane kuphela. Ulimaze impilo yalomfo okuyena othi ingane yakhe. Njani? Kakhulu modern eyengane. Njani manje? Lezi idalwa zimthatha njenge sidom somfana lo mfana wena omuphi ingane. Namadlozi ala ekhaya
akuthatha njengenhlamba lokho ngoba wena usiye wala okuthiwa ngakhona Yeah. okugcina kudala ukuthi izinto zakho zime kwa wena qobo lwakho wena okuthiwa ingane yakho Yeah. uthola ukuthi ezale ngane okuthiwa yala ekhaya zizophumelela kodwa ezakho zime Yeah. yabona Yes. so usuke nje ufaka imindeni yonke yomibili enkingeni ngoba ngisho nala okuzalwa khona lengane ekhabonina layo Yeah. nakhona kuba nenkinga You. phela kufana nokuthi uhambe ulahla inkomo lapho noma wawulahla imali Yeah. Shuthi leyo nto ingozi. ingozi kakhulu iyawukhipha umphefumulo #amabhantshi awaphele. amabhantshi awaphele Osisi bethu abafuni abafuni ukulamba ndoda. abaqondiseke phela bayela abasuke bethathe khona awukwazi ukuthi uthi uthathe lapha ya ube uza kimi uthi uthathe kimi ngoba nakho ngona mina kungconywana ngakimi idlozi lami lisangivulele awukwazi Umosha impilo eziningi. mosha impilo eningi Yo. Sipho sendiya mfethu tholakala kanjani mfethu enkundleni zokuxhumana ukubalwa phakathi nenamba yakho? ngicabanga ukuthi abantu uSipho Sendiya bazomthola ku Facebook Okay. ya uyatholakala mawubhale nje ukuthi Sipho Sendiya uyangithola Yeah. kodwa nje kakhulu into engisuke ngikhona kuyo kakhulu sonke isikhathi i-cellphone number yami ivulwa 24/7 Okay. yeah Awuyisho mfethu number. inamba yami ithi 07295 Yeah. 46709 Wayibiza ngeconfidence inamba yakho indaba. Wezwa ukuthi uyayazi noma ka inamba yami isifana ifana nendumba yami Oh, okay. yonke into elapha endumbeni yami ngiyazi ngamagama Oh, right. Okay. ngiyazi ngamagama Yeah. yonke into elapha endumbeni yami angeke ngize ngisho ukuthi yini kodwa nje mawungithinte kule nombolo uthola mina ngqo iya WhatsApp ke le nombolo sikhuluma ngendaba zomuthi kuphela Yeah. hayi ngezinye izinto Awuyiphinde futhi inamba yakho mfethu. 072 Yeah. 95 Yeah. 46 Yeah. 709 Phinde futhi. 072 95 46 709 Tholakala wena lapha. tholakala mina lapho ke nabanye abafishane bayatholakala Hayi ubani manje lapha? lapha yana sinozuzu Hayibo. ukhona lapha kuyenzeka naye ayibambe ifoni Ha. We insizwa. Naku konakele la. sinozuzu lapha ekhaya Ninozuzu. ya uzuzu kuyenzeka ayibambe na ifoni mayibambile uzuzu ifoni ungathuki Okay. kodwa ke imvamisa kusuke mhlambe kusebusuku kakhulu mawuzofona kusebusuku kusho ukuthi mawufona ngozuzu. Ukhuluma ngozuzu ukhuluma ngalabafana abancane noma ukhuluma ngonkosikazi? ngikhuluma ngalabafana abancane Labafana abancane baphethe. ya ngibaphethe abafana abancane Bakhona labafana abancane. bakhona abafana abancane nabakhulu bakhona abafana abakhulu abafana abancane bakhona bonke nje abafana lapha mawuzwe nje ukuthiwa khona abafana Manje vele uyathakatha wena vele. ngiyathakatha mina Awufihli. cha ngeke ngize ngufihle lokho ngizofihla kanjani ngoba kusukela kwathi inhloko akaze ngisebenze kumlungu Uyayiloyela nje. ngiyayiloyela nje ngiyithakathela nangakithi bayazi ngihlala ekhaya sibuya ngihlala emqashweni mawufika nje uzofika ekhaya Kodwa noma uthakatha bayaphila abantu noma ubashaya. Angithakatha sibiya yikho lokho vele Yes. uthakatha umuntu ogulayo uthakatha umuntu agule Okay. Before sivale sesifuna ukuvala ngifuna ukuvala njengamanje ne? Ngifuna ukuthi ungiphendule ngo yes or no. yeah Then ngiyavalelisa. okay Ngathi uyayisaba le question. hayi ngiready was Umuntu othi usengihluphile umyeni ngicela umbulali uyangihlukumeza emsebenzini
ungivalela amabhizinisi ungihambela abathandazi nabathakathi ngicela umbulale. Uyakhona ukwenza lokho? Yes. Hey, inamba yakho seyikhulumile Sibongo Sendiya kodwa ingayiphinda ukugcina. 0729546709. Yeah. Sibongo Sendiya. Abantu abanamabhizinisi yabalekelela. Abantu abanamabhizinisi siyabakha. Okay. Siyabalekelela double. Siyakwakha siphinde sikwakhele ibhizinisi yakho. Sakha wena, sakhele ibhizinisi. Ngoba kuyenzeka ukuthi uwakhe ibhizinisi kanti umnikazi webhizinisi akakhekile. Kodwa ke siyaphunyuka. Your topic always says abantu abekuthatha lezi zinto. Yeah. Abayiyeke lezo zinto. Abayiyeke nje ukuthatha lezi zinto, especially laba abantu asuke benganalo ulwazi ngazo futhi ukuthi zihamba zifike phi. Amazwi akho okugcina mfethu. Amazwi ami okugcina ukuthi abantu abasukume baye ko consulta kodwa ngisho ukuthi abayeke ukuya ebhedlela. Abantu abaye ebhedlela. Zonke ibhedlela esesintu esasentshonalanga. Yeah. Abantu basukume bangahlali phansi. Yeah. Yilokho nje kuphela engingakusho nathi siyabadinga abantu bafike sizobasiza ngayo yonke indlela. Ngabe unesichitho ngabe unani sizokusiza. Yeah. Ngabe ufuna umntwana sizokusiza. Hayile ingozi because ngizozala ingane la kathi vele sewumantindane. Hayi ngeke sekwenzeke lokho. Bakhona abantu siya. Okay, Sibongo Sendiya mfethu ngabe angilenzi iqiniso uma ngayibuzi lento. Yeah. Kuyenzeka nanithi umuntu niyamlekela ukuthi ethole umntwana kathi vele nimlekele ukuthi vele isipokunyane sizokhula vele siphinde sihlupheke. Namanga yini mfethu mangikhuluma njalo? Usho ukuthi mhlambe ke angazi noma ngizwa kahle. Yeka amalimi mfethu. Angazi noma ngizwa kahle yini. Ngithi mina. Nithi niyabalekelela abantu ukuthi bathole izingane. Yebo. Hamba kwaSibongo Sendiya. Mangifika kwaSibongo Sendiya uzofika vele ungenzele imbiza yakho kodwa vele ngizokhipha utiko losha la. Cha, angeke uzokhipha utiko losha. Uzokhipha nje ingane ezokwazi ukufike imise umuzi wakho ngoba kuyenzeka umuzi uchithwe ukuthi wena awumtholi umntwana. Kuyenzeka futhi umakoti ehambe hanjiswe ukuthi wena baba awukwazi ukumtholisa umntwana. So umuntu othi abantwana kabatholi kungenzeka mhlawumbe kunenkinga evela ezidalweni noma isikhathi esiningi. Okay. Yeah. Futhi nanokuthakathwa kukhona. Siyakwazi futhi thina ukuthakatha ukuthi ungamtholi umntwana. Siyakwazi futhi ukuvula ukuthi umthole umntwana makade uthakathiwe. Umuntu uyavala ukuthi engamtholi umntwana. Yebo. Akho safe mfethu emhlabeni. Zihamba ngathula lezi zinto. Khona ukukhipha, khona ukufaka. We not safe mfethu. Hayi vele awukho safety mangabe uphila emhlabeni. Kodwa sokumele sithembele kuNkulunkulu kakhulu ngoba nina niphindele futhi nikhule uNkulunkulu futhi. Angithi sishanga kubili. Ingakho nje sihlezi bakhuthaza abantu ukuthi okay uhulumeni wakhipha ikhonkwane lezi okuthiwa ezizulu. Kodwa siyacela ukuthi abantu bangathembele ekhonkwaneni zezulu kuphela. Abeze umuzi uyabethelwa sonke isikhathi unyaka nonyaka. Ikhaya kufuneka libethelwe. Nawe uyabethela. Yeah. Funa ikhaya libethelwe ungathembeli esikhonkwaneni sezulu. Ngoba uzoxabana nomuntu ekushaya ngezulu kusho indlu yakini kusho yonke leyo nto leyo. Kwenzeka ingozi. Izolo ngihamba nezinye izinsizwa siseSoweto endaweni yaseMapekla. Ukhona umuzi ongathintwa umuntu mfethu. Yeah. Lo wamuzi kuthiwa noma usuthengile kunesipoki sakhona esiyalawula lapha mfethu. Yeah. Into enjalo mfethu imiswa kanjani? Ngifuna ushaye ngamagama afushane because sesishawa isikhathi. Because kulo wamuzi noma bewuthengile abantu abawuthengile bagcine begijima. Akuhlali umuntu mfethu. Hayi sikujwayele lokho siyakwazi ukuthi kwenziwa kanjani. Iyalunga leyo nto. Iyalunga. Siyakwazi ukuthi kwenziwa kanjani. Baningi akusiwo wodwa lo waziwa wena. Miningi kakhulu esifika kuyona namanje eminye ayinamuntu.
ngenxa ukuthi kwesinye isikhathi kuyiprocess kakhulu ukukulungisa lokho, kodwa kuyenzeka. Leyo nto leyo ke iyini kahle kahle kusuke kunezinto phakathi egcekeni ezinzima noma Kusuke kuhambisana nomthwebulo, isipoki leso esihamba nomthwebulo phakathi. Kuyenzeka uthola ukuthi kuhlupha isipoki somuntu okanye kuhlupha isipoki sesilwane. Othola ukuthi lesi sipoki sesilwane mhlawumbe sasilandwe umuntu othile wasekhaya, okanye kuhluphe isipoki somuntu, uthola ukuthi umuntu owathwetshulwa ngey'nhloso ey'thile. So nje kukaningi kuye kufuneka ukuthi umuntu osuke ebhekene naleyo nkinga eyibuke, eyihlole ukuthi inhloboni. Uhlobo lwenyanga elithi hayi mina ngiyasaba lapha phela ngizofela khona, uthini ngalo? Hayi ngeke vele amagwala awasondele endaweni ezinjalo. Kusondela thina iy'ngqwayimane. Suka madoda, iy'ngqwayimane. Yeah, angithi thina siyakwazi ukukhanda isipoki sivuke nje sime po. Phela kuzange kuthiwe isipoki sendiya nje ngokudlala. Sokutshela ngelinye ilanga ukuthi kwakuthiwe kwakwenze njani ukuthi kuthiwe isipoki sendiya. Ningizimu Afrika namaphetho neshawa isikhathi sekonakele kakhulu. Igama lakhe-ke uSipoki Sendiya. Uvalelisa kanjalo uthi yena uyisipoki sendiya nje, akusikhona ukuthi nje igama elavela nje ngoba babe bamthanda abantu, imisebenzi yokuthakatha, imisebenzi yakhe njengaye uSipoki Sendiya. Mina ngiyabingelela, ngiyavalelisa futhi at the same time ngiyale kwaKhubalo Limbiwa egcekeni, ngiya kwinkosi uMabhudu wesithathu wakwaTembe, nokuyona inkosi-ke engiyakhelele bakithi. Ngicela ukwehla ngobonda njengesiqabuqabu. Inkosi ayinenze kahle. Danko.